Inyanga yabantu besifazane sila eThekwini siqeda kubona ibhakabhaka lenza into enhle kakhulu. 3-0 with the clean sheet. Gokhona ubone kanjani umdlalo? Ungakhuluma. Uyabona nje njengoba ngilana ngicishe ngangeza lana izingane zangihlanganisa zangigibelisa izingane zami zangithengela nokudla. Imnandi into eyenzeke namhlanje. Hey, ibhakabhaka lenze enye into. Hleze ngilithanda ngikude. Namhlanje ngilibone ngamehlo ibhakabhaka. Lenza into yamehlo. Siyabonga bhakabhaka. Uyaqala kanti ukuze stadium. Namntana ukuza la stadium. Endothi uqala kuyenza into enhle. Siyabonga kakhulu. Nanga omunye ugogo sondela gogo. Woze sixoxe. Ubone kanjani umdlalo namhlanje? Hey ngibona umuhle umdlalo kuyisimanga ngawuthanda futhi bengiqala ukuza ngilethe uShezi wathi gibela gogo sambeni nolibona ngaleni support ngamehlo ngoba ngisupporta ngisho ngo1 ebusuku mayiwinile bengigijima umgwaqo wonke kuleya ndawo yami namhlanje ngijabule ukuthi sengisengalibona. Uyiqala nini indaba yebhakabhaka? Ngangiseyintombi ngangino-25 years. Uthi gogo ayithanda iPirates eseyintombi. 25 years. Ufaka ubani? Ufaka uyikhehla lakho? Ngangiyithanda nje ngisekhaya konke umndeni wakwethu owusaphotha yona. Nami ngasapotha yona. Ngisho ngisebenza emajardini ngangilibuka la ibhola kule nkundla iKings Park. Hayi emabhida. Ingakabi khona emabhida. Ingakabi khona emabhida. Ngibuka la ngisuka emajardini siqashe itekisi sigroup soyibuka. No siyabonga kakhulu mama ake sizwe wena ukuthi namhlanje uyibone kanjani igame yanamhlanje? Hayi bangijabulisile abafana and ngibathanda ukufa le ngayithanda ngisafunda isikole ibhakabhaka ngiya ngisho ngiya eFNB ngomhla February 28 ngangiphakathi eFNB hayi ngibhakabhaka nje nomndeni wami sonke samabhakabhaka bathi abaKaizer Chiefs bazozonisusa la nini? Hayi lutho babambisa umbrella besibambele umbrella umbrella. Well, we are out here, Kings Park Stadium. We just witnessed a beautiful game between Orlando Pirates and the Chippa United. Unfortunately, Chippa was playing at home. Kodwa izinto azambanga ngendlela abantu abaningi abadebelindele ngayo ukuthi mhlambe Chippa izokwazi ukuthi uthathe lo 3 point at home. Indoda emnyama yawuthatha wonke with 3 goals. Chillies, uzizwa kanjani? Andiziva kamnandi tu. Because the boys zithembise kakhulu kwi-first half, zidlalile kakhulu. Ndiyazincoma zidlale kakhulu ukuthi nangoku sibethwe nje imistakes zethu ezincinci. Otherwise ziyathembisa zona ukuthi kwigame elandelayo noko zasivuyisa kakhulu. So looking at the performance, more especially at the back, one would have thought ukuthi mhlamba you were going to be compact at the back and ensure ukuthi nivala yonke into bangakwazi ukudlula as they would have pleased. Njengoba nikwazile ukuyibamba on the first half, but on the second half angazi ukuthi konakaliphi. Second half njengoba besendishilo kwalile sibethwe imistakes zethu. Even uboy intwana encinci esakhulayo la mistake leyana ndicela angayithathi ayifake kakhulu enhlizweni. Wonke umuntu uyayenza mistake siyaqhubeka kwigame elandelayo silungisa imistakes zethu. Well, angathini mhlamba amazwi akho ke okubaduduza abadlali looking forward to the next game that is coming ukuthi le performance namhlanje ingabe sibangene engqondweni kodwa babe nawo ukuthi babe nomfutho looking forward and play even better. Wena le performance yanamhlanje ibingalindelekanga kwi-second half badlale kahle ku-first half. Kwi-second half ke kwenzeke izi-mistakes enzekileyo bangayifaki kakhulu engqondweni lonto leyo idlulile le game sijonga igame elandelayo. No siyabonga kakhulu yena hard luck yebuyihlangana. Amabhakabhaka indoda emnyama yenza lokho edume ngako bathi kwi-Arrows bathi umuphuthi nina nithini kwi-Pirates nithumani? It was a beautiful game indeed. Siswami kunjani ukujabula kwakho? 3 points in the bag. 3 points, 3 goals. Siyayithatha futhi le season. Yes, most definitely. Yes. Yeah, we're so excited. But ngijabulile ukukubona but mangesiqala kukhona ijezi elimbi eduze kwakho. Ngithi mina ubani manje lona? My brother, what are you doing here?
No mfethu besogada number 1 wethu. Manje Chippa idayise number 1 wethu kodwa akusenani. So ilandela wona. Yeah. You had your own opportunity yesterday against the Sundowns ukubamba number 1 wakho. Why ukhala ngeChippa? Yeah man, Spain izamile izolo ne. Yeah, mara kwabo 1-1 it's not a problem. Isanda kuqala soqhubeka next game siyabuyela phezulu na kanjani. Sorry, did you say Spain? Yeah, Spain. Bangithi ngizwe kambi. Awubona ngizolo Spain bezidlala neSundowns. Oh, really? I know siyabonga kakhulu. So right now everybody is happy, atmosphere is buzzing, amabhakabhaka ajabulile. Do you think Orlando Pirates is on maintain leli sonde eqale ngayo ayizu dropper anyway? Most definitely, yeah. It's going to maintain the performance yayo ngoba ubonile nje namhlanje ama substitutes. Yo, it was on fire. It's going to go down. Lama signings amasha, hayi. It's lit. They're coming with fire. Yeah. Khona lo mfana mfishanyana. Bengithi kuvuka umfukeng man. Uthoni. Uzokwenza esibukayo, just wait and see. Beautiful game and the man of the match, defender of the season. I remember on Taba neSundowns kade bekhala ukuthi yanika uSiyema defender of the season. But defender of the season. What if you want? Yeah. We bonile performance kaSiyema. Yo, he was top notch today. Yo, ubenza esibukwayo and even scored. It was amazing. Kosi, do you think this season sizobona something from you besides the Coca-Cola Cup? No, I'm sorry. We are the only people who won a cup this season, my man. But honestly, I think it was a great game. It should be interesting. Yona lento sifuna ukuyibona hayi nje umuntu ovela hambe yedwa lephambili. So let the merry-go-round continue. Bahleli nabo view once next week siyabuyela. Ikanjalo nje izoba mnandi. The cup is coming to the final. No, thank you so much guys. You're beautiful and ngiyathemba ukuthi iDerby ayizuniqhatha ngosuku leDerby. Ayakhulunyiswa. Omunye lala bhekele omunye bhekele. Ayakhulunyiswa. Hayi kuphi. Kuyinyanga yabantu besifazane. I'm so happy ukubona mama bagcwele stadium. Mama niyaphila kodwa? Ngiyaphila ndodana njani wena? Ngiyaphila nami ngithema sicela ukuthi sicela ukukhuluma nawe wathi cha sicele kahle sithi sicela iChampion isondele. Yebo ndodana ngisho njalo ngathi cela iChampion ungangibizi noma kanjani. Yes, siyaqinisa kakhulu iChamp. Ubone kanjani umdlalo namhlanje ithini yakhe intokozo the vibe at the stadium wonke umuntu ujabulile indoda emnyama yenze kahle kakhulu amabhakabhaka ajabulile indoda emnyama benze kahle abafana bami benze lento abadume ngayo yebo samabhakabhaka nje sithi nje phambili njengamanje nihleli lapha phezulu silapha manje nibasusi lo ntaba kayikhona silo ntaba kayikhonja kade befudumezile sibatshelile kathi niyafudumeza nini nizosuka lapha bakhona abanikazi baya ama-champion ithi labo abanikazi bendawo ibhakabhaka siyabonga kakhulu nisuke kweyiphi brand Marian Hill brand yes Marian Hill brand ise-Pine Town okay no siyabonga kakhulu bopha ndoda emnyama bopha abasuke phezulu ungena umnikazi wendaba asifika umnikazi wendaba bebevele beyipholisha besibatshelile